Umzala ungitshele uma ubona lesitabane lesala ngaphesheya. Isitabane sijwayela kabi isitabane lesi. Bona sengibanga voice enjani mntwana ufuna usifake isibhaxu nje. Ngihalela usibhaxa nje lesa sitabane mfethu. Ungitshele uma usibona mzala. Okay umzala. Ingcono kodwa umzala yabo njengamanje sisendleleni siza ngalapha. Uzomthola nje wena ima lapho nje emgwaqweni soqhamuka. Mane, oh hayi, wemzala uyosindela nina wemzala, uyosindela nina ngimyeka mzala. Siyosindela nina. Hayi ungamyeki umzala phela vele thi nawe uthi ngoba sihamba naye sificanele ungamyeki mzala. Wafuna umshaya mshaya mzala kunankinga ngeke sisho lutho thina. Hayi kahle kahle phela mzala asixabananga kahle kahle mase ngikhuluma iqiniso nje. Asibangi lutho kahle kahle. So angimyeke mzala, angimyeke mzala. Ya okunye mzala udokotela wathi angingalwi mzala njengoba ngisadla amaphilisi okuvula inhliziyo. Wathi udokotela angingalwi. Ya.